Situ ingwele, situ ingwele, ubayete nkonyama yezulu. Situ ngwele, situ ingwele, ngwele, ngwele. Situ ingwele, Jehovah, Jehovah. Bayete, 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 City, Uyingwele, Uyingwele, City Ngwele, City bayete, akekho fana nawe, unamanda sinawo, unwele, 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 keko fana nawe, keko fana nawe, keko fana nawe, keko fana nawe, City bayete, unwele sumagate, unwele sumagate, situnwele, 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 keko njengawe, wele, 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 Jehovah, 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 situnwele, sitibayete, situnwele smagate, sitiwenu bayete, ageko njengawe. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time. City, bayete, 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 bayete. Jesus, Jesus, City bayete, bayete. Hallelujah, Uyingwele. Hallelujah, ngibingelela bangcwele egameni lenkosi uJesu, amen. Bangcwele, ngicela umthandazo wethu namhlanje ufocuse kakhulu esifweni esiqubukile, isifo nje sijwayele ukuqubuka kulamazwe ako northern Africa, African countries. Kukhona isifo esibizwa ngo-Ebola, igroup kuthiwa viral hemorrhagic fevers, then they group them, kube khona u-Ebola. Njengamanje khona uhlobo, iy'nhlobo ey'ningi zo-Ebola ngoba i-strain, igciwane lakhona liyahluka. Ela this year ibizwa ngo-Bundibugyo virus. Kuqubuka i-outbreak e-Democratic Republic of Congo nase-Uganda. Into esenza sinyakaze sishukumiswe ukuthi asiprepare as a country. La iqubuke khona i-outbreak, indawo e-ungovernable, akuna government, ama-rebels nje, abantu abayiphethe.
kangangoba ngisho statistics kuyahlawumbiselwa ngoba ngisho World Health Organization cannot access leyo ndawo, and inemayini into eyenza kuthiwa sibe asivive. Kungenzeka ukuthi bakhona abase South Africa abayofuna lapha emayini, and isifo mabehlawumbisela ngenzeka ukuthi siqale late February but iqale i-outbreak ukubonakala ngo-15 May kwadeclarewa ke as i-outbreak ngo-16-18 May World Health Organization. Out of 10 kufa 3 to 5 siyabulala. Njengamanje i-report yokugcina enginayo kodwa noma idate u5 June bekusafe 64 and kufa ama healthcare workers. Isifo ama chance of survival mancane kakhulu. Sithathelana ngokuthi uthinte lezo indawo, sivela kuma rabbits, sivela kuma bats, kuma yini lokho ama rat. Angithi abantu balamazwe badla lezilwane. So njengoba nibona ukuthi sibhekene nempi, kupossible ukuthi bayilethe lento okuthina ngamabomu njengoba befaka ema-chipsini. Angithi sixabene njengamanje siyabaxosha. So asivive ngemkhuleko, thina esikwaziyo umthandazo. Asingami ngokwesaba ngoba fear is of the devil, but faith is of God. uNkulunkulu uthe kuDeuteronomy 28 qala iqalekiso lapha kuverse 15, mawuya kuverse 22 uthi uma singalalelanga uyothuma isifo abala ama signs and symptoms, asho ifever, asho isivuvushisa somzimba, asho abalabale. Lezi izifo zonke zifika ngama symptoms efever, and isikhathi sakhona ukuvela kuthatha 2 to 21 days sisadla nje. Sisa awuboni wena wazi kuyothi mhlambe ngo day 18 20 uqale manje usugula kakhulu sekaffecte kama organs. So be careful mzalwane wami, mawungazizwa kahle musukubekezela, musukufika kuthina usuyinkinga usuzosibulala nathi as healthcare workers. Sukuma uattend into engeyinhle emzimbeni wakho, umzimba talks. Uyezwa makukhonto engekho right, musukuthi umkhuhlanyana nje. Yes we pray, but zivuliwe nezibhedlela. uNkulunkulu uvumile. Asingakhohlisani ngokuthi hayi mina faith ithi anganjani. Uphelele yini uNkulunkulu? Ume ngaleyo faith uphelele yini? Are you really living out the word ukuthi ungami uthi nje lo uNkulunkulu? uNkulunkulu usebenza ngeindlela ezihlukene kubantu. uJesu bethi komunye ethatha uhlaka lwakho sukuma uhambe, komunye ubekho udakana indame athi hambe silo wami uyogeza, hambe eVictoria Mxenge Hospital uyogeza, hamba komama Nkosi uyogeza. Amen. So ngiyacela bazalwane, kubhlungu ukubona ihealthcare umzalwane efike seyinto efayo manje yaqala nini lento akutshela hayi bengithandaza. Hey bazalwane, I'm not discouraging you, ngilalele ngendlebe kamoya. Angikhulumi ngoba naku ngisebenza esibhedlela, but it's painful. Kubhlungu kakhulu. Ngiyacela ke bazalwane sithandazela izwe lakithi, sicele ukuthi lo budlova njengoba incwadi ka2 Chronicles 7 mawuqala kuverse 13 uthi uma ngivala izulu kuba ne-drought, uma ngithuma isikhonyana ukuba sidlizwe ifamine, uma ngiletha isifo diseases phakathi kwabantu bami, uma bona bekhuleka bezithoba bephenduka ababizwa ngegama lami ngiyozwa ngisezulwini. Asikhulekele lelizwe lakithi elidelela uNkulunkulu. uNkulunkulu angavuma lento ize ngoba siyadelela South Africa. Asime esikhaleni sibakhalele laba bangayiboni lento abangekho aware bayithatha kancane indaba yokuthi uNkulunkulu nolaka. Uthi kuJohn 3 verse 35 ongayamukela indodana yami uthi okholwa indodana yami nokuphila okuphakade, kodwa ongayamukela intukuthelo yami ihlezi phezukwakhe. Abantu bahamba bathukuthele lo Jehova baqabene nayo bazokwenza siaffecteke. Uyayibona leyo nto? Asikhuleke singaphezi, sikhulekele ukuhlanjululwa kweimpilo zabantu baNkulunkulu. Ngicela sithandaze sonke. Ungubaba omuhle, ungubaba osithanda kakhulu. Usithanda ngothando olunganqamuki, usithanda ngothando olungasincikiseli, uthando lusibekezelelayo emaphutheni ebuthakathakeni.
Baba wethu ongcwele, siyathoba, siza ngegama elinamandla, siza ngegama elihle, siza ngalowo oshilo wathi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Siza ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha, siyibandla alijulukeli ithukuthuku zegazi walifela. Sizoshwelezela izwe lase-South Africa, sizoshwelezela abantu emhlabeni wonke nakuwo lamazwe engiwabalayo, iDRC neUganda. Sizoshweleza ngokusuka ecebweni lakhe elihle ngathi singindalo yakho ewumuntu ngegama lenkosi uJesu. Sizothi Baba siyathoba, siyabacelela ukuphenduka bonke abasaziphilela, abasathembele emandleni abo engcebweni yabo. Sizobashwelezela bonke abakuthukayo, Heavenly Father, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyavuma lingcolile izwe, liyagula izwe lase-South Africa. Abantu bahlubukile kumdali wezulu nomhlaba, bamhlubukile owazi ikusasa lethu, uNkulunkulu odale konke, owazi konke, obona konke, ohlolisisa konke, anike kube yilo nalo njengokwenza kwakhe kuye. Sithi shwele nzulu yemfihlakalo, hambela izwe lase-South Africa, lungisa Baba inhliziyo zabantu bakho, zithambise, khiphe zingamatshe ufake ithambileyo, ukuze singashawa ulaka lwakho ngezifo, ngendlala, nganoma yini, ngesomiso, egameni likaJesu waseNazaretha. Siyavala ama-border gate wonke ase-South Africa ngegazi likaJesu. Sivalela lolu bhubhane lwesifo esiyi-Ebola, esiwu-viral hemorrhagic fevers ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sitha sizungena emasangweni ase-South Africa ngegama likaJesu waseNazaretha. Singave sithi siyasizakala ngaba affected, Father, siyabanxusela nabo, siyabakhalela bangabantu bakho. Sithi Baba ngenelela, sindisa, philisa, yelapha, khulula ebugqilini besono namanga kaSathane. Khulula umuntu oboshiwe yinkanuko zenyama ukuba one kuwe ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Sithi simelana nomoya wokwesaba, sithi ifaith akube yiyo esima ngayo, ibe radical ifaith yethu, ibe stubborn, ibe unshakable, ibe immovable. Izinto esizizwayo nesithuswa ngazo ngegama likaJesu, sithulisa nalokulwa kwethu Baba, singabantu abamnyama, sifikanga nalutho emhlabeni ungowakho nokugcwala kwawo, kodwa siyacwasana, siyalwisana ngento engeyona yethu. Sihawukele somandla, sithethelela ubuyisa uthando kithi lweqiniso lukamakhelwane, njengoba uthe othanda umakhelwane njengaloku uzithanda wena, egameni likaJesu waseNazaretha. Sikhuza ukufa ezikoleni, abantwana babhujiswa ngokudla. Siyawukhuza lo moya wama-chips agcwele ama-drugs namaphilisi abulala iy'ngane zethu ngegama likaJesu, ngegama lenkosi uJesu. Konke kwenzeke ngenhlelo Baba nangemfanelo. Abakhuzwayo abangenazo impepho abahambe bayofuna impepha ezibagunyaza ukuba khona la, bagcina umthetho omisiwe wecountry ngaphandle kokulwa egameni likaJesu. We speak peace, we speak light, we speak salvation empilweni zabahlali balelizwe lase-South Africa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha.
Baba bonke abanye sibaletha kuwe namanye amazwe adlule emoyeni abanye ama-earthquake abanye ama-volcano kuningi kuyaphithizela sithi nje sivula amehlo siziseshe kuwe ukuthi sime kanjani silungise ubudlelwane bethu nawe ngegama lenkosi uJesu ekugcineni siletha kuwe abantwana bakhokho wethu kamoya uAbraham siletha isizwe sika Isaac no Ishmael sibaletha ku-Israyeli sithi baba ngenelela leyo ntsali oyimisile ukubhebhethekisa ivangeli libatshele ngokuthi uMesiya ukhona usafika baba yenze njalo basebenzise profitably protect them father they are persecuted abanye izwi balifunde emgodini baqashile they are being hacked bayanqanyulwa amakhanda bavikele balihambisa ivangeli uIsrael asindiswe ngegama lika Jesu uIsrael anothe spiritually ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba sesingena ezwini lakho wena uthe indlebe yakho ayinzima ukuba ingezwe sizoqhubeka sithi pray until we see something happening ngaleli zwe lakithi we will push in prayer father ngegama lenkosi uJesu umoya ongcwele esisiza baba nangumntwana wakho okhonza la endlini esathumela imessage ulungile nxele ethu admithiwe for 3 weeks simphakamisela kuwe ngalomyalezo ongenayo siyamhlwitha siyamkhipha kuleso sibhedlela ngegama lika Jesu sithi wena spirits demon depression get out of ulungile nxele ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha usephilile ngoba ngemivimbo kaJesu kulotshiwe ukuthi thina sonke siphilisiwe siyabonga baba thatha udumo sangena ezwini lakho prepare our hearts to receive you ungulizwi sikholwe siphenduke sishintshwe izimo zengqondo ngezwi lakho in Jesus mighty name amen Singahlala phansi bangcwele khona umhlabelelo ongibusisayo nje ningawuculi ngizowusho ningawuculi go ge Sathane yazi bazolandi kathi ngihambe ngicula yonke indlela lecula kodwa lithi konke engidalelwe kona kofika noma ilanga selishona konke mthandazo ke lo enguthandaza ekseni ngathi hayi konke hayi bazalwane konke uNkulunkulu akudalele kona noma kofika noma usumpunga kofika kodwa kofika ilanga lishona abantu sebe give uphile nawe usu give uphile kodwa kufike ngoba okwakho udalelwe kona alibonga igama lenkosi kofika noma usuwenza amaphutha usungasaqualify ukuthola kodwa kufike ngoba okwakho yazi khona izinto esike sizenze singabantu ubothi angisaqualify ukuthi khona uNkulunkulu into engasayenze kimi ngendlela engibhedhe ngayo noma ngendlela engibhedha ngayo kunamavesi la uzowafunda uzoba uthi nawe uyokuthola khona ubhedwe unjalo uyokuthola abazalwane uNkulunkulu uyayenza indlela ehlanu uyithi ukuhamba indlela nawe ungawazi uyihambe uyithi ukwenza ukulunga ungalungile ngoba uNkulunkulu nje ukudirect ekutheni nje ufuna uyithole le nto akudalele yona hamba abazali bakho baze bashona abazali bakho bekuthandazela bethi le nto uyithole uzoyithola hayi uzoyithola uma ngabe uSara wayithola ayidalelwe kona nawe uzoyithola seshonile ilanga wayithola uSara nawe uzoyithola lento uNkulunkulu akudalele yona uzoyithola alibonga igama lenkosi and futhi uNkulunkulu uthembisile wathi ithembiso zakhe zinguyebo noamen
akuyudlula nelodwa izwi elingasoze lafezeka kuNkulunkulu. As long uphila nje. As long uphila nje. Hey, soyithola lento noma thiwa sesifileke soyithola kodwa. Kophoqa ukuthi ukufake kuthi kuma, kuthi fa ngabe sengiyamthatha, angikwazi ukumthatha engakayitholi lento. Kunezinto ongeke uzulale ungakayitholi. Kunezinto ongeke ulale ungakayitholi. Ukufa kuzoke kume. Ngisho kuthi uyakubiza, athi uNkulunkulu no ngizoba unfair uma ngabe ngikudedela uhamba uziyolala ungakayitholi lezi zinto. uNkulunkulu kulezi insuku bazalwane akasagijimeli thina, usegijimela igama lakhe. uNkulunkulu kulezi insuku useshaya istembu sokugcina ukuthi ngenxa yegama lami. Ngoba labantu emlomeni wabo babiza igama lami, sengenzela lokho. Sengenzela lokho. Abaqualify ukuthi khona usiza abangathola kimi. Kodwa ngenxa ukuthi emlomeni wakhe kuhlale kukhona igama lami. Sengenzela nabantu abambuzwayo ukuthi uyalibiza igama la, bambone lo muntu abambizayo ukuthi uNkulunkulu umnini imandla onke. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Akive up la enkosini. Akive up la enkosini. Indoda ayihlele eBethesda yayihleli ilinde umuntu. Yathi mekufika umuntu yahlala noma ibona ukuthi lento yami ihopeless. Yahlala yathi into engihlalele ngilinde umuntu. Wabona uNkulunkulu asezulwini ukuthi angilethe umuntu la. Lo lindiwe lo muntu. Yafika indoda kaNkulunkulu, wafika uJesu wathi sengifikile nangu lo muntu okade umlindele. Ngikwenzeleni? Hey bazalwane, silinde umuntu sibone nje. Silinde umuntu. Silinde umuntu uKristu Jesu. Silinde umuntu. Silinde umuntu. Asizuthatha amanzi, asizuye enyangeni, asizugatshwa, asizuthatha mithi, silinde umuntu. Bakhona abaphumelelayo uma sebegatshiwe, bakhona abaphumelelayo sebewathathile amanzi, bakhona abaphumelelayo sebeyidlile imithi. Thina sithi no, silinde umuntu. Silinde umuntu. Noma ngangithatha 20 years, ngilinde umuntu. Noma wena ungangitshengisa ukuthi yazi ukuthatha inyanga yodwa nje ukufika la ngikhona. Lala nawe ungakwe uthi no, noma ngathatha 30 years ngilinda umuntu. Ngifuna lento iqhamuke ngomuntu. Kristu Jesu. Silinde uJesu wethu thina. Noma ngabukeka ngathi asiphumeleli kodwa silinde uJesu wethu. Usithembisile. Sibambe izithembiso zakhe. Noma ngabukeka lento ethi ngathi ayikho, silinde yena. Silinde into engalindwe emhlabeni. Abantu balesikhathi abalindi. Abalindi bayaphuthuma. Thina silinde uJesu ukuthi uJesu uzosiphendula. Njengoba sithoke sithandaza nje sithembe yena. Sithembe yena. Sithembe yena. Ashintsha siguquki. Simi kulento bangcwele. Sime ensindisweni. Uthembisile wathi akayukulibala. uNkulunkulu wethu bazalwane, uNkulunkulu weorder. uNkulunkulu weorder. Uma ngabe uNkulunkulu esedala umuntu bazalwane, uNkulunkulu wabeka ama standards nendlela umuntu afanele aphile ngayo. uNkulunkulu bazalwane mufunda kuGenesis chapter 1 uverse 1 uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Uma uvula kuverse 2, umuthi verse 2 lithi umhlaba uyi disorder. And uNkulunkulu akamlahlela umuntu kwi disorder. Asizwa uNkulunkulu edala umuntu kuleya disorder.
Because uNkulunkulu wethu uNkulunkulu weorder. uNkulunkulu wama-standards. Kunendlela emisiwe ukuthi umuntu ufanele aphile ngayo. uNkulunkulu ukuthema ngabe kune-disorder emhlabeni, umuntu wangamdala wayeka wathi fanele kube khona i-order before ngilethe umuntu emhlabeni. And ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu bazalwane akayibalekeli i-disorder. Lithi izwi kaNkulunkulu umoya kaNkulunkulu wayuphezulu komhlaba une-disorder. Uma ngabe kune-disorder abantu bayabaleka. Uma kune-disorder ihlobo ziyabaleka. Uma kune-disorder wonke umuntu ubuye uhambela kude kunawe. Kodwa munye esimaziyo ukuthi uyasondela uma kune-disorder umoya ingcwele. Moya ingcwele wahlala kuleyo disorder bazalwane. Wathi angikwazi. Wathi uNkulunkulu angikwazi ukuzala umuntu kusane disorder nje. Kwaze kwathunyela izwi. Umoya ingcwele waqala wasebenza ngalizwi, wabuyisa i-order emhlabeni. Kuthe mase kune-order, uNkulunkulu waqala wadala umuntu. Sekune-order. Sekunendlela emisiwe efanele wena uphile ngayo. And uNkulunkulu waqiniseka ukuthi ube seduze nazo zonke izinsiza ozidingayo empilweni yakho. Akulona icebo likaNkulunkulu ungabi seduze nezinsiza ozidingayo. Akulona icebo likaNkulunkulu ukuthi uswele. Akulona icebo likaNkulunkulu ukuthi ungahlangani nezidingo zakho kulokuphila. Lento yokuswela nalento yokushoda nalento yobungathi wena ngazi ukuthi kukhona into wrong ngawo, akulona icebo likaNkulunkulu, akamisanga kanjalo uNkulunkulu. Akamisanga kanjalo. uNkulunkulu umbeka umuntu esekune order, esazi uNkulunkulu ukuthi umuntu mangabe omile uzonaka amanzi. Uma kunelanga nayi shelter nazi ihlahla athola umthunzi. Waqiniseka ukuthi uNkulunkulu uma ngabe umuntu elambile nakho ukudla. Konke kube ungajuluki. Usizo lube seduzaneni kwakho ungalihambeli. Ungajulukeli. uNkulunkulu medala nje wadala ukuthi wena ungajuluki. Konke kube seduze kwakho. Kuba ukuvula umlomo udle. Kurong ukujuluka ngoke order kaNkulunkulu. Kurong ukufuna ungatholi ngoke order kaNkulunkulu. Kurong ukulangazelela ungafinyeleli kuloko kulangazelelayo ngoke order kaNkulunkulu. uNkulunkulu ube umisile imigomo ekufanele umuntu aphile ngayo. Futhi uNkulunkulu waqiniseka ukuthi umuntu mesembekile ensimini yesideni akahlali yedwa. uNkulunkulu ithi izwi kaNkulunkulu wamfikisela ubuthongo umuntu wesilisa walala ukuze amanzele umsizi ngoba umuntu akadalela ukuhlala yedwa uyabadinga abanye abantu. Even ngisho uJesu lithi izwi kaNkulunkulu he grew in wisdom and in stature and in relationship with God and man. uNkulunkulu wayedinga abantu. Akufunakala ube inkomendla yodwa yamdinga umuntu. Kuumgomo kaNkulunkulu lokho ukuthi ungaphili wedwa kube khona abantu ophila nabo. Kumgomo kaNkulunkulu ukuthi love your family. Isonto likhipha kwifamily yakho kulona isonto lethu. Isonto fanele ukusiya kwifamily yakho. Lisiqala ngabakini iqala. Lize lithi izwi kaNkulunkulu mubi
udlula umuntu ongakholwa, umuntu okholwayo angabondla abakwabo. uNkulunkulu umgomo obekwe uNkulunkulu lo ukuthi musukuphila wedwa uzusho nangezwe angidingi mina omunye umuntu ngiyayiphilela mina noNkulunkulu wami. Hey, wrong hamba ku wrong lane. Uyabadinga abantu, uyayidinga ifamily yakho, uyidinga noma isuyibona yazi le family angazi ngayidlelani, uyabadinga, hlala khona bathandazele. Uyayidinga ifamily yakho, uyabadinga abantu, uyabadinga omakhelwane bakho. Noma ngabe abayikhonzi lento ayikhonzayo, uthi uyabadinga. Umgomo ombiswe uNkulunkulu loyo, omiswe lo uNkulunkulu omkhonzayo, ukuthi you need them. Yokuphila wedwa. uNkulunkulu akamisanga kanjalo. Umise uNkulunkulu ukuthi zonke izidingo zakho uyisithole uyifumane, kodwa uzosebenzisa labantu laba ukufinyelela ezidingweni zakho. Umgomo omise uNkulunkulu loyo. uNkulunkulu wasemisa umgomo, wamisa omunye umgomo, wamisa umgomo ukuthi you cannot live without me. Sezikhona ngoba noma zingakhona izinsiza, noma ingakhona imali, noma ingakhona imoto, noma ingakhona imizi, kodwa awukwazi ukuphila ngaphandle kaNkulunkulu. Umuntu ozosustaina zonke lezi zinto nama relationships onawo uye uNkulunkulu ophilayo. Uye owazi ukuyiphilela nje, owazi ukuyiphilela. Uyamdinga uNkulunkulu, uyamdinga uNkulunkulu. Into ezokwenza usustain impilo yakho, ukwazi ukuphila emgomeni uNkulunkulu akubekele yona, udinga yena futhi. The same God obekile imigomo, udinga yena ukugcina leyo mgomo. Bonke abantu abazama ukuphila ngaphandle kwale mgomo abaphili kade. Khona abantu abacabanga ukuthi uyabona kunalento ekesilalele yokuthwala ekhona njengalezi insuku. Isikhalo sabo esikhulu kakhulu labantu abathwele, bakhalwa ukuthi abana choice. Yonke abayikhalelayo le. Bathi kungcono ukuhlupheka, kungcono ungabi namali, kungcono ungabi nalutho kodwa ube nechoice. Athi melishona ilanga lishona nami. Sebengibukile abantu bancoma imoto engihamba ngayo, kade angiyitholanga ngendlela kaJehova. Bancoma lithi melishona ilanga kwehla inyembezi kimi. Uyayibona lento ukuthi noma ikhona, noma lento ade ifuna isikhona, kodwa ulahlekelwa uNkulunkulu. Noma zingakhona izinto bazalwane, noma singayithola zonke izinto esizidingayo, noma yonke lezi, kodwa uma singalahlekelwa uNkulunkulu. Sezingamane ihamba imoto, kuhamba imizi, kuhamba yonke, kodwa ungishiye noJehova. Ungishiye noJehova. Ungishiye noJehova. Shona Jehova. Fana njengoJobe. Wathi noma sekuhambe konke, sekuthiwa ngimthuke, wathi kodwa lo umfazi wesiwula, ungamane kuhambe konke ngisale naye. Kuhambe ingane, kuhambe unkosikazi, kuhambe yonke into, ngibe namathumba ngabe mnandi, kodwa ngicela ukusala naye. Ngicela ukusala naye. Ngicela ukusala naye. Usibona sigcwele la, sibona sibaningi la. Sizofuna yena nje. Sofuna yena. Sashiya imizi yethu sathi hayi siyabonga uNkulunkulu ngemizi, siyabonga baba nayi nefurniture, siyabonga nokudla efrijini, siyabonga zonke into ekhona, kodwa ngisake ngiyishiye ke ngize endlini yakho ngizokubonga. Noma ngafike ngihlale uncomfortable esihlalweni la. Kodwa mengibonge wena nje. Mengibonge wena. Ngahlukana uNkulunkulu ophilayo. Ngahlukana uNkulunkulu ngenxa yezinto. Ngoba lezi zinto oyidingayo uyifumana kuye.
ungahlukani noNkulunkulu ngenxa yabantu. Ngoba labantu laba abakuhlukanisa noNkulunkulu ubadinga kuye futhi. Akuhlukana noNkulunkulu. Mekuthiwa khona into engahlukana nayo uNkulunkulu akuhlukana nayo. Akuhlukana nayo. Imigomo uNkulunkulu ayibekile lemithathu. Ekufanele wonke umuntu aphile ngayo. Uqiniseke ukuthi uhlala kuyo lemigomo. Futhi lemigomo fanele uyithandazele. Ngoba kuyenzeka uNkulunkulu esayibekile imigomo imani kubalekele yona lemigomo. Kube ngazi uNkulunkulu akakhulumanga ngayo empilweni yakho kanti ukhulumile ngayo. Uhlupheke ngokungenasidingo. Uswele ngokungenasidingo. Usubone lenhlupheko ngihluphekayo angihlupheki ngoba ngihlupheka. Sengihlushwa ukuthi lenhlupheko ize we-address wrong. Yathi angqongqoza ngamane ngavula umnyango nami. It's high time sibuyele kuye uJehova wethu. Njengo-Israyeli wathi mesebona ukuthi usehluphekile, useshayekile, wabuyela kuye, wazi wathi uNkulunkulu ngizwile ukukhala kwabantwana bami. Ngizwile. Akuyekwa ke futhi ukuthandaza. Kuyathandazelwa lezi zinto bangcwele. Kuyathandazelwa. Ukuthi baba ngicela uphila ngekwemigomo yakho. Ngicela amehlami angadisivwa izinto engiyibona kubantu. Nendlebe zami zingadisivwa izinto engizizwa kubantu. Bangitshela indlela ezilula zokuba successful. Bangitshela indlela ezilula. Uyazi bazalwane, mhla sadela uNkulunkulu sobona ukuthi besiphila kamnandi kanjani. Ukhumbule ukuze endlini kaJehova ukhumbule. Uthi ngiyakhumbula sesiphakamisa izandla. Sesithungwele lento thina siyenza nje singanaki uyikhumbula mhla washiya uJehova. I'm telling you uyikhumbula. Thina bazalwane thina besikhumbula ngisemsebenzini ngikhumbula abangcwele ngikhumbula ukuthi ngalesi sikhathi uJesu ngange ngaya kwimele ngathi yazi mfethu yasithini mfethu ngicela ukuye enkonzweni. I know what is happening right now. Uyayikhumbula bazalwane uyayikhumbula nje ukuhleli kanje ungahlukani noJehova. Izulu lelokulo kunabantu abahamba ngeemoto ezinkulu abahlala emzini abafisa lento le wena okuyi bathi ngamane uyithathe kodwa kumele ngithole le yakho. Nandi kabazalwane ngisho uthandaza wena ngisho uthandaza uyazi ukuthi hayi angingedwa la. Angithandazi into nje kanoma ubani nginoJehova ophilayo. uNkulunkulu uyibekile lento ukuthi wonke umuntu ufanele aphile ngayo. Musu ukuphilisa kwesinxibi. Phila wazi ukuthi kunomgombo uNkulunkulu awubekile ukuthi ngingaphili ngokuhlupheka nangokuxakeka. Angibe sesayidini lakho uNkulunkulu la. Ngoba umgomo awubekile ukuze mina ngikwazi ukusurvive, ngikwazi ukuphila. Fanele angiqinise uNkulunkulu wamane wenza waqiniseka yena. Kwelakhe isayidi uNkulunkulu bazalwane wadela konke, wenza sure ukuthi awukwazi ukuhlupheka ekhona. Wamisa yonke iprocess, wamisa lonke iplan, lonke uhlelo uNkulunkulu analo ngawe, walimisa wathi as long as usane disorder angikwazi kumletha. Akahlale la kimi. Ngizomletha sekune order. Dudulela umuntu wamdudulela umuntu ensimini yaseEden. Wamdudulela umuntu esinsimini yaseEden. Bazalwane, lisizwe kaNkulunkulu. Insimi yaseEden ayikho into yayingekho umuntu ayingayidingi. Umuntu ayingatshali ngisho ukutshala. Insimi yaseEden ayichelela yona. Lisizwe bazalwane uma ufunda nangezinye incwadi nje lithi even ensimini yaseEden even ngisho umoya wakhona.
was smelling God. The fragrance esingakaze sizwe sonke la emhlabeni. God was smelling ensimini yase-Eden. Umuntu noma ephefumula, wayephefumula isibhedlela. Mengithi ngisho isibhedlela ngisho wayephefumula uphila. There was no way umuntu uthi wayengagula ensimini yase-Eden. Ngoba ngisho ukuphefumula kwakhe, uphefumula uphila. Wayephefumula uNkulunkulu ensimini yase-Eden. Even ngisho ama-cells body akhe ayingazi enye into eyazi uNkulunkulu ophilayo. Ayazi izwi likaNkulunkulu, ayingakwazi ukwenza enye into ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Umuntu wayengaphili, wayemuntu uNkulunkulu, umuntu wayephila uNkulunkulu kuNkulunkulu eNkulunkulu. Ngisho umuntu edla wayingadli ngoba elambile. Wayedla ngoba efuna uku-enjoy, because ukudla nala siya khona abazalwane, ukudla siyudla ngoba silambile, sizodla ngoba si-enjoy. Ungastaki mesithi kunomcimbi bese sifaka ukudla. Into yakho ngisho usuthi kwakho ufika usuthi, kufanele ufike udle emcimbini ukuze u-enjoy. Icebo likaNkulunkulu ngawe. Athi Jeremiya mekhuluma athi bazalwane mina khona isimanga ngisibonile, uNkulunkulu nemicabango emihle ngami. Imicabango yokungiphumelelisa. Yazi kwesisikhathi bazalwane mesidlule ezintweni nasezimweni sike sicabanga ukuthi uNkulunkulu akekho. Ya, kunezimo esike sidlule kuzona sibuza ukuthi ukhona kodwa. Usangizwa nje mengithandaza. Ingalesikhathi ekhona ngempela ke. The fact that usabuza ukhona ngempela faka aba usabuzi. Kunzima ngaphandle kaNkulunkulu, kunzima. Kunzima ngisho ukuvuka. Hey, angazi kwenzekalani. Nanka amanothi na intshumela engizoyishumayela, angisazi kwenzekalani manje. Manje yes. Kunzima ngisho ukuvuka manje. Kunzima abazalwane. Umuntu athi ngivuka ngiyaphi? Akasayiboni impilo imfanele. Ucabanga ukuthi elizayo ilona engcono. Ngoba engalazi elizayo. Yazi kwesisikhathi umuntu uyakuphila ungazi. Aza kunqamela ungazi, athi ngincama ukwakha ekungazini. Ngoba lokho engikwazi yakungisebenzelanga. Iphutha lelo. Efanele silungisile. Ukuthi noma uNkulunkulu engasabonwa, noma ungasazwa kwamthandazo ukuthi ngathi imthandazo yami ayifinyelela indawo la. Kodwa ubambelele entweni eyodwa. Hayi zonke ngisabona umhlaba, ngisabona ulwandle, ngisabona izintaba, ezonke ngisabona isibhakabhaka, hayi kusho ukuthi ukhona. Kusho ukuthi ukhona. Kusho ukhona. Ngoba phela besho njalo izwi kaNkulunkulu ukuthi imvelo ishumayela ubukhulu bukaNkulunkulu. Hawu ezonke ngisaphefumula ukhona. Ezonke ngisaphefumula ukhona. Zomsaphefumulo khona. Noma zingishaya zinginetha, zingibuza ukuthi uphi. Ngoba bazalwane, zonke izinto esihlangabezana nazo zibuza lo Jehova wethu. Zonke zibuza ukuthi uphi. Uma sekunje uphi. Leyo nto yambuza kuJobe, yambuza. Wazi walahlwa ngisho abangani bakhe, kodwa ayikho into wrong oyenzile ngoNkulunkulu wakho wena. Abasho nokuthi mhlambe mfethu khona into oyidlile, mhlambe mfethu bayakuthakatha, yabona? Ba direct yonke into iquestiona ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho. Lonke usizo obhekene nalo. Yonke into obhekene nayo challenge izoquestiona ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni yakho. Noma ngabe uthiwa ubufuna umshado, uthola ukuthi akusali uzoquestiona ukuthi uphi mekunje. Noma ngisho uhlushwa izingane, azikuhluphi ngoba zikuhlupha, kuzofuzwa ukuthi uphi uNkulunkulu omkholwayo.
Ngisho ngathi uyahlushwa, yazi ayikho into ebuhlungu njengokuhlushwa emsebenzini, uhlushwe emsebenzini. Kube khona indoda nje ezomelana nawe. Obani abake bahlushwe emsebenzini? Hayi mina ngikwazi kahle. La ngihlupha indiya kwazi wayini lo ndaba. Ngikwazi kahle. Hluphe. Uthi avuka uba nje kazi ngiyaphi. Ubuya kodwa, ubuze kodwa ngiyaphi. Uzubuza athi uNkulunkulu umsebenzi ngawuphiwa wena nje. Kaze ngizohlushwa endaweni la isipho sakho sikhona. Ngahlushwa ngumntwana kaNkulunkulu. Uthi ayinuka amakhwapha na uyacheka phela uthi mhlambe nami nginamaphutha ami. Uthi ngeke ngicheke uthi uyacheka uyacinga uyafuna. Hayi Nkosi yami noma ngicela ke baba ungitshengise ngamaphupho ke mhlambe ngiphupheke ngibone ukuthi hayi qondisa la. Ngiqondise. Lithi ndiya ngila. Hey uthi uyalibuza uNkulunkulu nami yazi kuhlushwa umfana. Kodwa Jesu sikake siye nje eminyango. Ke soqondisana nje. Bonakala ukuthi uzihula. Yabo. Hayi kuzofunwa lo nkulunkulu wakho. Emhla ekuphendula uJehova wethu bazalwane. Mhla uNkulunkulu wakhe ekuphendula. Uyazaza. Uma sekuphendula uma nuhluleka nanokuchaza. Uthi yazama ukubachazela abantu ukuthi kwenze njani, uhluleke ukuchaza ukuthi uNkulunkulu uphendule kanjani. Hlala kuye wena. Hlala kuye ungasuki kuye. Yazi even noma ngathi khona into oyizamayo, izame ukuye. Noma ngathi khona okuhlanganisa kuhlanganisa ukuye. Ngoba unayo indlela yokuthi order your steps. Unayo indlela yokubusisa izandla zakho kule nto oyenzayo. Ungayizami ngemithetho yabantu nangendlela yabantu. Izame ngeindlela zakhe. Hayi, ngicela ukubuyela kule ntshumayelo. Manje sithi ukuthi ibhlungu yona lento. Ibhlungu impilo ungabi naNkulunkulu bangcwele. Ayikho impilo ebhlungu ungabi naNkulunkulu. Ukuba abantwana bakaIsrael nje bahamba bengenaNkulunkulu babayophelela khona ehlane. Ngoba kwakukhona ikhathi la bempoma khona. uNkulunkulu amanenza into engakazi yenziwa amane nje amanzi awakhipha etsheni. uNkulunkulu amanenza isimanga ukuthi bathi behamba enze sure ukuthi uNkulunkulu hawu nali ilanga lomlilo bangatholwa nawo mosquito. Bathi behambe bini ngabe beshiswa ilanga nali ifu likaThixo liphezulu kwabo. God is a provider. Bazalwane kunezinto esingeke nawo amandla nesingenayo imali yokuthenga kodwa uNkulunkulu uyasinika kona mahala. Anoyigada lezi zinto ezamahala okwazi ukuthi zingaphezulu kwamandla akho lezo. Njengoba siphefumula nje. Asiyithengi le oxygen. Futhi I don't think bazalwane singakwazi ukuchaza odokotela kuphela mhlawumbe bangayichaza mhlawumbe kangcono ukuthi kwenzeka kanjani amaphaphu lokho nje lokwazalwa nje lokwazalwa cabanga njengoba uno 100 years nje lokwazalwa nje wena akukho lesikhathi la ukomkwati ngqi khona nenhliziyo yakho lokishayile iphampile akho petrol ofakayo akho lutho olufakayo lokho iphampile nje namhla uzwa ngathi awukho right lokho iphampile yona namhla uzwa ukuthi angiright ke nami lokho iphampile yona namhla ugijima uexercise lokho iphampile yona namhla ulele iphampile yona akekho ithulisayo uzube na 30 uzube na 40 uzube na 50 lokho iphampile nje yona lokwazalwa Try unenkinga yenhliziyo ithi khona lonke inhliziyo kodwa lokho isho
bathi udokotela ayikonakele inhliziyo yakho injani alokhu uthi ulokhu uthi hayi Nkosi yami iba nomusa nami udla into edliwayo uthenga okuthengwayo ufaka okufakayo kungazwani nawe kodwa inhliziyo lokhu iphampile lokhu philile nje. Simanga sikaNkulunkulu esihamba naye, simanga sikaThixo siphila ngaye. Ngoba mase ucheck nje kuthina sonke bangcwele kuthina nje ikhona intwana othi akuhlangahlangene kahle emzimbeni. Ikhona intwana nje ozwa ukuthi akuthi incamncam kodwa kuyagijimeka kuyaphileka nje. Hawu kuyahambeka kuyavukeka. Uthi ukudla okudlayo ukuthi wenzele ukuthi kuhlangane uzwe ukuthi hayi ngiyadla kodwa akahlangane kodwa uma ngathi why pho ngalokho engigijimile nje ngakwenza konke kufanele ngikwenze. Mamnkosi ngicela ungifundele Psalms 51 verse 10. Psalms 51 verse 10. Ufundeka kanje. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho. Ungangamuki umoya wakho ongcwele. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho. Ungiphase ngomoya ovumayo. Hallelujah. Amen. Mthandazo lo kaDavid. Uthandaza lo mthandazo ngenxa yento ayenza ku 2 Samuel chapter 11 umuqala ku verse 1. Ningabe nisawufunda ngizowusho ukuthi uthandaza lo mthandazo nje kwakwenze njani. What happened bazalwane? uDavide wahamba wayolwa nama-Amon. Uma eselwe nama-Amon kwakuno-Israel, kunoDavide lapho, kunoJoab umholi wempi. Bonke bekhona balwa, bawina banqoba. Uthe mase benqobile, kwafanele bahambe bayolwa nesizwe samaRahab no Rabha. Uma besebelwa nalo uDavide angabusaya empini yena ahamba ekhaya. Lithi izwi kaNkulunkulu wehlele eJerusalem. Yahamba impi bahamba bonke abanye bahamba baye empini. uDavide wasala. Lithi ke izwi kaNkulunkulu bazalwane uDavide seleke avukeke ekseni athi ushaya round. Uthe mangabethi ushaya round wahlangana wabona umfazi kaUriya egeza. Ngoba lisizwe kaNkulunkulu wayehamba phezulu kwendlu. Uthe mehamba phezulu kwendlu wathi xa angazi noma kuyiwindi noma kwakuyini wabona umfazi kaUriya egeza. Ngoba nisigadi sona isono asimane nje sisuke sithi isono siqala ngemicabango. Uthe mebona wahamba waphindela endlini kusho bayicabanga lento. Uthe mase icabangile lento wabuze ubani lo yana kwathiwa ha uthe meyichaza wayichaza base bethi usho unkosikazi kaUriya bengakamboni. uDavide uchaza ukuthi kunonkosikazi onje kusho bayamazi kusho ukuthi siphela izwi kaNkulunkulu wayemuhle kusho ukuthi noma abantu noma ngophela wabuza amadoda abuzanga abesifazane wabuza amadoda noma amadoda cela ungasho kodwa uthe mebuza nje bathi hayi usho umchaza kanjalo usho unkosikazi kaUriya. We have no doubt
Yabona nje umuchaza nje kanje usho yena impela. Wathi animbizi. And this is kaNkulunkulu bazalwane walala naye. Wakhulelwa. Wabona ukuthi sekwenzeke into ebengafanele yenzeke nomfazi womuntu. Wazama ukukhava isono sakhe ngokuthi athumele ukuthi awubize uRiya la ezengala. uRiya washiya impi wezwa ngoba ubizwa inkosi uDavide. Uthe mesefika hayi kwadliwa kwamnandi kanje wasethi David ayilalela hamba endlini yakho yabona hamba endlini yakho nje ukhululeke ube nonkosikazi wakho yabona zama ukukhava isono sakhe naye. Lithi zikaNkulunkulu ngenxa ukuthi le ndoda uRiya he was a faithful man. Wathi angikwazi ukuya endlini yami ngidle ngilale nonkosikazi wami ibimpi kaJehova iqhubeka. Wathi ngizolala eceleni nje kwendlu yenkosi ongcono namanye amasosha. Nami ngizokhempa angiyi. Wathi uma ngabe umphongolo kaJehova ungekho la usempini ngizoya kanjani ekhaya. Lithi izwi kaNkulunkulu kubazalwane waqhubeka wambiza wathi wozawo hawu uRiya awuzange uye ekhaya kusho uDavide. Awuzange uye ekhaya athi uDavide athi uRiya hayi azange ngiye Nkosi yami ngeke angikwazi impilo kaJehova ilwa ngale nomphongolo kaNkulunkulu ungale ngihambe ngekhaya ngojabula abanye abantwana bengajabuli bebamba impi. Ngibe sengithe Nkosi yami ake ngibeke la wasethi I can no kulungile. Usho uDavide wasecabanga ukuthi ngizoyimisa kanjani indoda lento yale ndoda le ngoba manje ingabe phela lelicala sengisulela ngaye. Lithi izwi kaNkulunkulu ke bazalwane ke uDavide wasebhala incwadi. Wabhala incwadi ebhalela uJowabi umkhuzi wempi. Wabhala incwadi wathi lalela uRiya uma ngabe efika lapho mumuseni nasibona isono bazalwane. Uyazi isono ngisho ngathi uyazama ukusikhava asikhaveki kungcono uma usivume. uDavide uzabe umbulali nje hayi ngobani uzama ukukhava isono. Yonke lento ayenzayo akayona le. Usethi ke wabhala incwadi nimise phambi kwempi la ishisa khona nimbise phambi kwayo ukuzafa. uRiya uphethe incwadi yokufa kwakhe akazi. Wagijima uRiya uphethe incwadi yokufa kwakhe yokubethelwa kwakhe. Wagijima uRiya uma efika kuJowabi uthi uJowabi inkosi uDavide uthanga ukunika naye incwadi. A faithful servant ayivuli ngisho ukuyivula ukuthi akasicheck ukuthi inkosi imisa kanjani impi. Yayilethi injalo ivalwe kanjalo isealed kanjalo. Uma ifunda uJowabi izinto zinje so fanele ngenze njengalokho inkosi ishilo. Fanele afu uRiya fangimise phambi kwempi la ishisa khona. Lithi izwi kaNkulunkulu wenza kanjalo ke uJowabi wamisa phambi kwempi la ishisa khona bamshabambulala namanye amasosha wafa. Hayi lithi izwi kaNkulunkulu bese buyi kumlayezo ke uDavide kuletha umlayezo ezifi ngazuthi into ethusayo nje engaziwa. Hawu noDavide hawu sekunjalo awukuthi Nkosi yami into ezizothiwani le useshonile ayithuse njengoba phela isono sinjalo nje phela sikwenze kube namaqhinga nje. Lithi izwi kaNkulunkulu ayabona uDavide lesono engazuthi sizokhaveka ngizomane ngimshade lo.
izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu wabuka esezulwini yamdina lento. uNkulunkulu wathumela uNathan umprofeti. uNathan waya kuDavid. Uma efika kuDavid uyamlandisa uthi inkosi bekunamadoda amabili la. Kulamadoda amabili khona ecebile khona engacebile. Kulamadoda amabili le ecebile inezinkomo nezimvu ezingenakubala. Kule engacebile inkosi inetho elilo futhi nalo lisencane kuyikhova yana nje elilodwa usafu into eyodwa nje inkosi. Kulamadoda base lo ocebile wavakashelwa isivakashi. Le ndoda ecebile yayothatha ithole lale ndoda engacebile. Kulandisa uNathan utshela uDavid. Bese le ndoda ecebile badle nalo lo usephuciwe into yakhe kade ethi uqala naye na uyabona bona. Uyasuka uDavid ngokufutheka. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu. Ngokuthukuthela uthi umuntu onjalo ufuna ukubulawa nanokubulawa. Umuntu onganani nembeza. Umuntu omubi. Wakhuluma inkosi ethi lo muntu lo impela akadingeki lo umhlaba. Wathi uNathan uwe nje inkosi loyo. Uwe lo ngikhuluma ngaye. Uwe lo ngikhuluma ngaye. Ingakho ke bese thandaza lo mthandazo ke uDavid. Wabona uDavid ukuthi yonke lento izindaba isenhlizweni. Wabona uDavid ukuthi kuko lonke lokho engene kukho. Into engilidele lapha inhliziyo. Wazendlala kuNkulunkulu. Wacela intethelelo uNkulunkulu. Wathi noma le ntethelelo singicela ngoba nakho usungibambile. Kodwa ngithi ngiyicele kuwe. Befanele ngicele eqaleni. Ngisabonile bese ngicela intethelelo. Kodwa ngoba nakuseze ngila wena ulahlana. Wabona uDavid ukuthi into engilethe la ngikhona inhliziyo. Ingakho esethi dala inhliziyo entsha kimi. Angiyifuni le. Iyangibhedisa le. Dala inhliziyo emnene kimi. Khuluma njalo ngendoda ebinabafazifazi. Nezanqiza ezingebalwe. Wazosukela umfazi womuntu njengejuba indoda enomfazi oyedwa njengejuba wamsukela nje. Kubo bonke abafazi abakhona nonayi access kubo sazufuna owami pho. The worst part of it awugcini lokumfuna umthole bese ugcina futhi usuyangibulala. Bengenani umthathi ngoba bungeke uphikiswe inkosi ungishiye mina. Jeremiah chapter 17 verse 1 verse 10 to 10. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Ngubani ongayazi? Ngoba wena nawe isikwena nje awuyazi. Ayikho into ekhohlisa njengenhliziyo. Bese Zakha 4 verse 23. Phezulu kwakho konke okugcinayo gcina inhliziyo yakho ngokuba yilapho kuvela khona ukuphila. Inhliziyo into yokubukwa, into yokugadwa. Yabo leli verse lithi gcina. Into enza ukuthi izigcina into efanele uyigade. Uhlala uyibheke. Inhliziyo iyakudeceive nje.
phela lithi izwi kaNkulunkulu uma ngabe uNkulunkulu ebuka uSathane uthi wabona enhlizweni yakhe uSathane. Ububi uNkulunkulu wabona enhlizweni kaSathane. Inhliziyo akuyona into ofanele uyithathe nje kancane, into yokubhekwa, into yokuqashelwa. Inhliziyo indawo la ekufanele isihlalo sikaNkulunkulu usibeke khona ukuze ube safe. Ngoba noma ungayibheka inhliziyo ikuphamba uyibhekile. Ikuphamba uyibuka. Uzusho na uthi angazi ngifike kanjani la, angazi kwenzeke nazi noma ngazi kwenzeke kanjani. Ngithuke nami sengikhona. Ikuphambe uyibuka, manje yazi indlela engcono, thatha isihlalo sika Jehova usibeke enhlizweni. Amana ayilawula abuse abonkulunkulu phezulu kwalenhliziyo. To be on a safe side. Kuze ungalokhu uchaza into ezingachazeki. Kuze ungalokhu explain izinto ongakwazi ukuyi-explain ukuthi ufike kanjani kuso ngenxa yenhliziyo. No David wayengeve ngoba iqonda ukuba umbulali, hayi ngoba wayeyimbulali. Hayi ngoba ifuna ukubulala indoda yomuntu. Ufikiswe inhliziyo. Inhliziyo ke iyakwazi ukudonsa, ikudonsele la ongafuni ukuya khona. uNkulunkulu bazalwane, uma ngabe isizwe sikaNkulunkulu sesimlahlile uNkulunkulu uthumele uEzekiel. Uyamthumela uthi hamba uprofethe ezintabeni zikaIsrael, uprofethe ukhulume. Because senginento esengifuna ukuyenza ngoIsrael. Sengifuna ukumbuyisa kuzo zonke izindawo la elahleke khona noma la iduke khona. Ezekiel uyahamba uyaprofetha uyakhuluma, ukhuluma icebo likaNkulunkulu kuIsrael. Usethi ke uNkulunkulu angibasindisi ngenxa yabo, ngibasindisa ngenxa yegama lami. Usethi ezinye zezinto engizozenza kuIsrael ngizoshintsha inhliziyo zabo. Ufunde uEzekiel chapter 36 verse 26. Usethi ke uNkulunkulu ngizoshintsha inhliziyo zabo. Uthi ngizoyikhipha le yetshe ngizofaka ekamoya. Ngoba uyabona uNkulunkulu ukuthi into eyenze ukuthi uIsrael ungilahle ungishiye inhliziyo. Hawu kade inhliziyo yakho. Ithumbe emthandazweni inhliziyo. Uyicebe kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu hlala kuyo kuleyo inhliziyo yami. Angiyithembi. Ingangidukisa. Ingangibeka la ngafuni ukubeka kuba khona. noNkulunkulu bazalwane wakwafika esimweni esibhlungu la ebuka khona umuntu. Funa incwadi kaGenesis uthi awu umuntu engimdalile mumbi. Kusho uNkulunkulu. Wazi wathi uNkulunkulu ngiyayisola ukuthi ngimdaleleni umuntu. Uthi inhliziyo yakhe yimbi. Kusho uNkulunkulu osidalile. Ubuka inhliziyo yomuntu ukuthi yimbi. And futhi kuba kubi kwenhliziyo it's a source of life. Indlela ozophila ngayo ezositshela ukuthi inhliziyo yakhe injani. Indlela ozohamba ngayo izositshela ukuthi inhliziyo yakhe injani. Inhliziyo yakho akube indawo intaba kaNkulunkulu. Akube la uNkulunkulu ehlala khona. Kuze kuthiwe heaven enhliziyo enhle. Heaven enhliziyo enhle unozibani bani. Abasasho ke wena basho lo ohleli kuleyo ntaba. Ngoba uye ukhiqizayo. Uye oproduceayo. Okhipha izinto ezinhle, okhipha izithelo ezinhle.
ngoba umuntu noma umuntu angaba kodwa angakwazi ukukhipha izithelo eziphilayo umuntu nje ewumuntu phaqa. Kolamula ukufika kaNkulunkulu enhlizweni. Ngoba lizizwe kaNkulunkulu noma asimvume ngemlomo sikholwe ngazo inhliziyo. Azathi kimi ngiyangqongqotha eminyango wenhliziyo yakho. Uma uvula ngiyangena ngihlale nawe. Ngibe isource of life. Bengakuhle nje. Ayikho into ebuhlungu njengalawulelwa inhliziyo. Izwi kaNkulunkulu melikhuluma ngoJudas Iscariot lithi izwi kaNkulunkulu uJudas Iscariot kwafika enhlizweni yakhe ukumkhaphela uNkulunkulu, ukumkhaphela uJesu. Akubona abapriest abambiza bathi woza. He was not invited. Ngenxa yokuthi inhliziyo yimbi waziyela yena. Engabizwanga. Yimbi inhliziyo bangcwele. Siyamdinga umoya ongcwele ozohlala kuleyo inhliziyo. Siyamdinga umoya ongcwele ozosilekelela ukuhlala kule inhliziyo yethu. Ngoba noma sithi sibhekile bangcwele, noma sithi sibhekile, isihlula sesibhekile. Isiphambanisele izinto, sibhekile. Sesidinga umoya ongcwele ozohlala kuyo. Awusikwazi ukukhiqiza izinto ezinhle, ukukhiqiza uthando, uthanda abazalwane, uthanda abantu, uthande yonke into ekhona emhlabeni, uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Dinga umoya ongcwele. Dinga umoya ongcwele. Namhlanje kuseni bazalwane, let us ask God to intervene on our behalf enhlizweni zethu. Sicela umoya ongcwele ukuthi abe in charge kulezi inhliziyo zethu. Uyazi umuntu uma esenakekelwe inhliziyo ubulala zabulale ngisho unkosikazi wakhe nezingane zakhe. Unakelelwe inhliziyo. Nazi nani bazalwane ngenifunde naseyindabeni nasemaphepheni ngenizwe nakuma radio. Unizwe ukuthi umuntu umane wabulala izingane waqala ukuthi angiqale ngeingane. How can you kill your own child? Angagcini lapho kuyibulala ayishisa. Akasakuzwa noma sekhala. Sekuthi baba. Hawu baba. Kangezwe omunye umuntu ethene kunemithi kunomuthi owakahamba laba abathwalayo unomuthi ahamba wathi uyahlanganiswa uhlanganiswa nengane esanda kuzalwa nengane ihlala uyigqoma ingane uyiqule ngesiqulo hlanza umuthi yakhala ingane uthi angilali le ngane iyakhala namhlanje munakelo inhliziyo ke Muwananikelwe inhliziyo bazalwane awuboni ukuthi ingane yami le ngiyayizala le ngane awukwazi ukubeka iorder enganeni yakho ubone konke kufanele kulalwe wena ngisho natural akudliwa yonke into khona ezingadliwa izinto khona ezitshalwayo izinto akukho konke akusizo zonke izihlahla zokudliwa kunezihlahla zokubukwa njengeimbali nje imbali akuzona ezokudliwa ezokubukwa ubuka usiba kuhle yayinhle lembali wow like I'm looking my daughter ngihlale ngibatshe ukuthi nibahle wow into zokubukwa yabo ngibuka nina ngibuka into enhle nje yabona yes uma usulungisela inhliziyo uma njalo
ubona izingane endlini, ubona ubuka i-order endlini, ubona amakhosikazi abantu endlini, uma usulungisela inhliziyo, ubona amadoda endlini, ungakhulumi usathi ukhuluma nomfana, wazi ngikhuluma namadoda, wazi ngikhuluma nosisi bami, ngikhuluma nosisi bami. Uma usulungisela inhliziyo uyayazi order, you know ukuthi kufanele uapproach kanjani, ungakhulumi udilike nje. Noma kukhona okunyathelile endlini ukhuluma ngeorder, awukhulumi ngokuhluthuka kwenhliziyo. Bese uzolokhu usicela intethelelo la ukuthi hayi ukuthi bengidiniwe. Hey. Siyangijulukisa kumanje. Konakele nje abazalwane endlini kuthukwa omunye umuntu athuka endlini athuka yonke kunamadoda amadala la ekufanele ungabuya wahlonipha, uthuka yonke into endlini wena. Khuluma ungazi. Khuluma umzala azabona ngcono ngithule, ngcono ngilalele yena. Thina umzala bekhuluma umane uwehlisa ubheke phansi uthi yebo mama. Noma uzwe ukuthi umzala ushaya isikhala ke la ayikho ke lento ayishoyo kodwa ke ngoba umzali. Yebo mama. Yazi muso ingane mabe yonakelwe inhliziyo, ingane miyonakelwe inhliziyo. Ingane miyonakelwe inhliziyo. Ungathatha umkhonto uyibhokode inkosi impela. Uthi alibeke libeke. Uthi emzini ngaba. Uthi alibeke libeke. Izikuthetha ngiphumi la. Nawu unaliki inihamba kini. Hawu. Nami ngithi la. Hamba kini. Athi uyakwazi abazali bakho babehlala lapha, hamba kubazali bakho. Nami ungishiye ekhaya, hamba kini nawe. Yonakele inhliziyo lengane. Yonakele inhliziyo. Imisiyonakele inhliziyo iyawazi ama-right ayo. Iyawazi amalungelo. Ithi right yami ukuthi ungondle. Hawu. Uma ngabe inhliziyo yonakele bazalwane, there's nothing you can do. Uzolala ejele umzama ukufika leyo inhliziyo. Uyinqobe ngomthandazo. Ngisho ezikoleni la, ezikoleni, bazalwane, izingane zonakelelwe inhliziyo. Ingakho unkosikazi wami ngimthandazela ngempela nje. Uthe inkosi umgcina angabi nolaka emehlisi inkosi. Ngoba manje izingane ezilapha zonakele. Iqhumisa uthisha nje ngempama einsukwini, aqhumisa uthisha ngempama. Wathi uthisha ukuthi uya react wathi ohamba basuspenda uthisha, bamsuspend uthisha. Ethi uyayivikela inganeni emshaya ngempama. Ingane ezifundiswayo namhlanje bazalwane akusezona izingane. Osathana abancane nje labo. Ungathi uyafundisa ingane ilokhu ibhonga la ingenwe idlozi ibhonga kufika ezinye zithi hayi memsuka siyamazi ukuthi udingani mamthele ngamanzi bamenzele lento abazenzayo ukwehlisa idlozi phela. Hey bazalwane inyonge lapha. Uyazi uma mkhanyile. Konakele. Nezethi izingane ke sifunda nalezo izingane. Sizo survive kanjani bazalwane ngaphandle komthandazo. Into esenza ukuthi ngolesibili usifice sidla sizothandaza iyo leyo. Into eyenza ukuthi ngolesithathu usifice sidla sizothandaza iyo leyo. Ngoba siyazi ngaphandle komthandazo asinamakhaya. Asinamakhaya. Tenza ukuthi nje ngolesibili ufice isigijima umthandazo. Sizothandaza sothi awungcwele uNkulunkulu. Ngesonto nje ngoba disila ngolesibili siyahlangana futhi siyothandaza. Ngolesithathu siyahlangana futhi sizothandaza. Hayi ngoba sibhorekile emakhaya. Siyazi ukuthi impilo ikuphi. uNkulunkulu uzakwazi usigcinela la emakhaya fasibe la. Ngoba ingane njalo namhlanje kuyabheda kubola inhliziyo zabo kubolile. Kubolile.
sophepha ngumthandazo. Sophepha ngumthandazo. Without a prayer, bangcwele, we can do nothing. Bantu banamhlanje kusebona abantu. Bantu banamhlanje bangakubulala. Bangakubulala bakubulale lu-R2. Athi umuntu uyathengwa nje ngo-R500 manje. Ngezwe i-document eqoqa kunalaba futhi laba esibabiza ukuthi bamaphara. Othi umunye ngathengwa nje ngo-R500 ngabona izulu. Ngathi hayi ngizomsusa. Ife nje indoda yomuntu eyondla ikhaya ngo-R500. Hayi ngobani? Hayi ngoba eswele. Inhliziyo ayisakwazi ukucalculate. Ayisakwazi ukufaka izinto ibalansisi. Inhliziyo yona ke yazi bazalwane ngisho ingane nje umuyizele yonakele lenhliziyo uyamdinga uNkulunkulu ungasilungisi ngamandla akho leso simo udinga uNkulunkulu ngeke usasilungisa sishiye. Namhlanje ingane ijola phambi kwethu lithi uxakwe yini konakele inhliziyo. Ingane iphaquza ugwayi nje phambi kwakho iphaquza ugwayi nje uthi sabathe uyaphefumula kuphefumuleke ufuna umoya la ungakhona ukho la ingane iphethe la ngogwayi. Konakele inhliziyo ingane zanamhlanje siyabaza abantu abadala. Uthi mntanami awuthi ukuqhela uphela ungamusa ukubhema phambi kwethu. Imali ithatha ingane kubuye phansi phezulu kubuye phansi phezulu uma nibothi awu madoda le ngane man. Yazi indlela engcono bazalwane indlela ekonakele ngayo emhlabeni ungcono manje uyithulele nje. Yazi mina ngithandazela ukuthula ngiyithulele nje. Ngicela ungaphawuli mengifona into wrong ngiyithule. Ngicela ukuyithulela nje. Ngoba thina iyasithusa le ndaba uthi ingane zanamhlanje seziyaphendula izithusa mina nje futhi ngeke ngilunge bazalwane ngeke ngilunge ngeke. Uphendula abantu. Sengisho nje emgaqweni angikhulumi ngeke ezakwami nje hawu balawo ngavalwa ngehlahla. Ngabiza ubaba Mahlaba inkosi impela ngitshela wena. Sengisho nje bazalwane emgaqweni ubothi akwazi kwanzima. Kwazi kwanzima. Siyamdinga uNkulunkulu. Siyamdinga uNkulunkulu. Siyamdinga uNkulunkulu. Kulesi sikhathi umama Nkosi kade share nje bazalwane esitshela ngezinto ezikhona ezenzakalayo bazalwane siyamdinga uNkulunkulu. Futhi khona eSouth Africa simdinga ngempela. Ngoba eSouth Africa ngamele kulenda ibhanoyi la. Kuthiwa ingenani. Nizobafuqa ngayo lento le. Siyamdinga uNkulunkulu eSouth Africa. Siyambonga uNkulunkulu ngento eyenzakalayo. Mina ngibona uNkulunkulu ingixolele mina ngibona uNkulunkulu nje esisilekelela ukuthi akube kube khona umthetho nje kube khona iorder. You know. Ngangena abantu bezo occupy umuzi wakho. Bathi ayilungelo lami nami. Utshela umunye umuntu umhlaba. Athi ilungelo lami ngihlalise nawo. Wathi namakamera u4 leli linye lenzana alenzi lutho ngicama ngihlala kulona. Konakele. Inhliziyo zabantu zimbi. Cela sisukume.